Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo, egama likayise benendodana nomoya ogcibileyo. Amen. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uyise, umsana ngomoya ogcibileyo makube kini nonke. Namhlanje thando sami ngifisa sifunde encwadini kaGenesis isahluko sika 37 37, ivesi lesithathu kuze kube 28. uJakobe wamthanda uJosefa kunamadodana akhe amanye ngoba emzale esemdala. Wamnika ingubo enhle njengesikhulu. Kwathi ukuba abafowabo babone ukuthi uyise uyamthanda kakhulu kunabo, base bemzonda. Bangabe besakhuluma kahle naye. Kwathi abafowabo bakaJosefa bese kwaluseni imhlambi kayise eShikhemu, uJakobe wayesethi kuJosefa, abafowenu beluse izimpahla eShikhemu, woza ngikuthume kubo. Njalo ke uJosefa walandela abafowabo wabafumana eDothan. Bambona eza esekude. Kwathi engakafinyeleli kubo, baceba uzungu lokumbulala. Babonisana bathi, bhekani nangu umphuphi wamaphupho. Eza masimbulale, simphonse emgodini ongasemanzini, bese sithi isilwane sasendle, simshwabadele, siyoke siboneke ukuthi amaphupho akhe azomsiza yini. Kepha uRuben ezwa lokhu wazimisela ukumphephisa ezandleni zabo. Ngakho-ke wathi, ningambulali. Ningachitha igazi lomfowenu na? Cha, fakeni kulomgodi ojulile lapha ehlane, kodwa ningamlimazi. Wakusho lokhu ngoba wayefuna ukumophula ezandleni zabo ambuyisele kuyise. Kwathi uJosefa esefikile kubafowabo, bamkhumula ingubo yakhe, leyo ngubo enjengesikhulu ayegqokile. Bamthatha bamphonsa emgodini. Umgodi wawungenalutho, kungekho manzi kuwo. Base behlala phansi badla. Bathi besadla babona bheka seqhamuka iyele lakwa-Ishmayeli livela eGiliyadi, lihamba namakamele ethwele impahla, inhlaka namakha anhlobonhlobo okwakuyothengiswa eGibhithe. Wayesethi uJuda kubafowabo, kusizani ukuba simbulale umfowethu, sifihle ukuthi sichithe igazi lakhe na? Kungcono sithengise ngaye kwabaka-Ishmayeli laba, singambulali ngezandla zethu, ngokuba ungumfowethu, uyinyama yethu. Abafowabo bavumelana naye. Kwathi sedlula iyele labathengisayo laba amadoda aseMidiyani, bamdonsa uJosefa bamkhuphula emgodini, bamthengisa ngaye kwabaka-Ishmayeli ngezinhlamvu ezingama-20 zesiliva. Labo-ke bamusa uJosefa eGibhithe. Thandwa zami, yajula inkulumo. Yazi into yokuqala engifisa ukuyipalula. uJakobe wamthanda uJosefa kunamadodana akhe amanye ngoba emzale esemdala. Wamthanda kakhulu kunabo. Qala lapho lenkonzo yami la engiqala ukukhala khona. Ngiqala ukukhala ekutheni lithi izwi likaNkulunkulu wamthanda kakhulu kunabanye.
siyayenza leyo nto kwesinye isikhathi. Iy'ngane zethu ayizwani. Ngoba ngisuke ngayenza le yangcono kunazo zonke lezi ezinye. Ngoba ngisuke ngayenza le yayi-deputy parent. Yazi khona abazali abasaba iy'ngane zabo. Lezo y'ngane seyiphenduke kwayizona ezisiphathayo la ekhaya. Ababhekana, abakhulumisana, abafunana, baqhathwe yithina. Khona othi mekhulumile sitatazela sonke. Yazi singaba nomhlangano sonke. Athule yena. Sambe. Afonele umama, afonele ubaba. Fonele ugogo. Sesiyozwa ngomuntu omdala. Hayi usibanibani uthi asishintsheni senze kanje. Ufuna ukungitshela ukuthi sonke so7 la ekhaya asikwazi ukucabanga sicatshangele umuntu oyedwa. Khona eminye imizi engazwani ngoba thina njengabazali sibalekele iqiniso. Labe kumele khona siveze ukuba qotho sikhetha amabala. Angiphiki ukuthi abantwana bafana. Angiphiki ukuthi nokwenza kwabo kuhlukile. Kodwa ekugcineni singabazali. Bese kuba khona enye inkonzo uNkulunkulu ayivusayo engithintayo. Lithi izwi likaNkulunkulu uJakobe wamthula uJoseph wathi hambisela abafowenu ukudla. Uyazi akusho ukuthi wayengaboni. Njengomzali uyayibona iy'ngane zakho mayingafunani. Uyayibona iy'ngane zakho mayizondana. Kodwa usabathanda ekutheni ngiyafuna kodwa nabo badle. Hayi ukuthi wayebazonda. Lithi izwi likaNkulunkulu uJosepha wathi eqhamuka bathi nangu umphupho wamaphupho. Yazi into engishayayo nengihlukumezayo abafuna ukumbulala ngoba nakho ethandwa ubaba wabo. Bafuna ukumbulala ngoba engumphupho wamaphupho. Uyayizwa into engisho? Lithi izwi likaNkulunkulu bathi nangu umphupho wamaphupho asembulaleni bese siyabona ukuthi lamaphupho akhe azomenzela. Khona abanye abantu abakuzondela ukuthi wena uphumelelile bona bangaphumelela. Khona abantu abakuzondela ukuthi wena uphupha amaphupho anempumelelo bona baphupha amaphupho angenampumelelo. Khona abantu abakuzondela ukuthi wena uvotele imoto ehambayo bona yabe imila inawo amasondo. Yazi inzondo iqhuma ngokuzwa nangokubona. Khona abanye bethu sisuke sashawa ukuthi siya overshare. You overshare, ukhuluma nento engenasidingo kubantu. Ubaxoxela nezinto abangadingi ukuzazi. Uzibona usushayekile manje. Because ukhulumile engadingi ukuthi ukhulume nabantu. Wena every Monday yasixoxela. Weekend yakhe ibimnandi. Ninomyeni wakho nenza ukuthi iy'ngane zakho zenza ukuthi nkosikazi wakho wenza ukuthi bazali bakho benza ukuthi. Hayibo. Do you really think bonke abantu abakulalele bayajabula? Ukushaya izinto. Ungasho ukuthi awubonanga. Wena ozibulele. Hlezi uxoxe, hlezi ukhuluma, hlezi hlekwa. Kuthiwa kodwa usibanibani uzokwenzani? Every Monday when. Every lunch. Uyahamba uyosithengela. Wena osiodelayo. Uyamfonela umuntu wakho. Silethele ukudla thina. Hlezi sidla. Hayi ubaby uthengele lunch. Hayi ubaby. Womthatha kwena ngelinye la.
Why uyitshela ukuthi abamfuni naye? Why uyitshela ukuthi abangani bakho bayayijabulela intokozo onayo? Ndlovukazi yezwi la ibe nathi sibuse sizivikele isikhanyisele sinika amandla nomusa. Nothando lukaNkulunkulu uyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.